Sesathi inyama ekhethiwe lewasinesili enamakhanda amakhetha. Kuthiwa inyama nini enamakhanda amakhetha. Shamsenko mina nabolova bami Shamsenko Stedeli dripi yabiza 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 Ngokima ola mangifika elokishini phethe netasa ngilifaka ebhobhini ngikhula amajida sodala inkantini la kaMeshent ivele kusemini ayipheleli lapho sisaye eplugini sisukushaya umcaphiso la kaMadlamini nezame sike ngakuzokhala bakini usifuna etretin unamalini savale indwangu uyabiza ukotini sihlele saveni sidlela egodini sikhuluma isingisi la sihleli nomisi ngishamayela ubhondi ezegeza ngobisi ngangesigqokile lani iyabiza sonke sigqokile kamnandi sadlisa buka ikhavela buka lojini sidedela idrip yabiza kwedini buka abantwana baphenduka nathi bagcwele ngesitayili ngihamba nezami kade ucherwakho la kusina kabuyi